Hello, Hi, kunjani? ngikhona. Ngikhona khuluma noJohn Hlongwa Okay. from Zinzo Casting Agency. So Oh, okay. yes, sibase la eMhlanga but si khona i-movies ecabanga kuyishootha ne so besifonela abantu abangaba interested kule movie esikhuluma ngayo. Okay. Wakwa modela? Yes, yeah. I've been faces of few companies. Oh yeah. Oh. Okay, because kahle kahle sifuna ilokuzana iface yembiza so sifuna usisi mhlapho ne experience yembiza kanje. Inimbiza but Imbiza umuntu wabesilisa lo umvusando. you mean like very umuthi lo what is it? Yeah. But so package ngendlela ukuthi uyatholakala konke ama pharmacy shops akhona la in KwaZulu-Natal and ujwayelekile nje sifuna umuntu ozoba iface yawo special abantu besifazane yabo. Sibona ukuthi wena ungakwazi ukuthi urepresent le brand yethu ngoba ikhuluma ngosisi mshuthi nje abahle nabantu besilisa ke uyazi ukuthi bayathanda usisi abahle. So lembiza le So I qualify because I'm beautiful in this condition of asonga ukuthi so umuhle. I'm suitable for if this muthi wakhona. Mana sis asonga ukuthi umuhle. Sithethi na wena ungafanela imbiza ube ubuso bembiza. I don't believe this. No ukuthi ungayithathi kabi lento sisi uzowenza a lot of cash la masibheka because per shoot nje per shoot yakhona. You know, so it's thinking it's not about money in face. Yini umumbi kanti because No, I'm not a girl. I'm saying angibelieve lezinto zezulu lezemithi. asonga ukuthi sifuna ubelieve lekuzona sifuna ube yiface ubuso sisi. Do you I understand? know, ngiyakuzwa kahle but I know what the face is, but what I'm saying mina ukuthi I don't believe kulezinto zemithi lezi. You know So manje ngizoba yiface kanjani ke? unomkhaba mhlawumbe unamahloni. Actually nginomzimba omuhle but angeke ngize ngibe yiface yaleyo into mina. Yini indaba? No, angibelieve lezinto zemithi lezi zezulu nganani. Asilalela siswami asonga ukuthi wena ubelivela lezi zinto zesizulu. Thina sifuna wena ube yiface yembiza. Imbiza. I sikhuluma ngamalini lapho. We looking at maybe per shoot we're looking at 5,000 rand but we can negotiate ukuthi ama hours okay per hour kuzoba isikhathi singanani. That's not all. No. Mana sis yini ngakho on uma unomkhaba ungasabi singawu photoshop umkhaba wakho. No, anginawo umkhaba, anginawo. Unamabala. Unebazi mhlawumbe. Angina stretch mark, anginamkhaba, anginalutho. Oh emqondo. Awunayo imqondo. Nginayo imqondo ngilingene futhi. Oh okay. Yazi into engenzeka la cabanga uzothola nokuba kwi-toy yethu yabo. Lembizi idayisa kakhulu ema rank yabo so usuthi uzoba uba na Oh my gosh. So ushuthi are you happy? Oh my gosh. Oh wow, you happy? Eh? No, I'm saying it's all ema rank. I'm trying to build my reputation emphakathini and now ukhuluma ngethoy ema rank. No, ngiphinzele emuva but no. Oh cha. Besides, I'm a Christian mina. No, ayikho inkinga because nabantu sibadayisela ama Christian vele. Because more phela. I'm a Christian nemithi. No, it's not. No. Akusi umuthi lo umuthi wokuvuse ivuvuzela. Ha! Yo. No, ngeke kanti le. No, hayi.